tempted manje. Ngiyabonga sisi. Mina for manje la ngilami. Ngoba ngiphelele umbereko. Ngaphelele umbereko ngathi ngone ngekhaya, lapha ekhaya. Akukho. Ngoba ngibona ngila. Estoksini zangu. Yeah? Ngiyabonga phasi. Ngiyezisa so. Papa doki. Boboche le nawazo boba ngofuna ubethe isikini. Attempted mate. Two, lalela ngima two. Ngima ke senze kanje. Okay uyaphika ukuthi siphindiswa mbe ekedeni masambe etsakana mbe wenze. Right two. Uyaboshwa wena uboshelwane. Boshwa. Khona lekhuzanise yabohlala khona. Uyaboshwa wena uboshelwe. Angiboshwe. Zangiboche. Attempted yekho beyiku. Lecala ka attempted beyiku. No indaba sakudala boJack lokhanya bima oma 2000. Ngisho kona vele ngisho kona vele uboshelwa. Yes ngisho kona uboshelwa. Accident. Yena lela khona ukuboshwa lela khona ukuboshwa. Attempted uboshelwa i. Attempted i. Attempted murder, attempted rape, attempted what? Murder, iposition. Yafa ngekho imthethweni. Intonyana nje okudlalisa nyana so. Bayithatha ngaboshwa lokho. Abayithola sisibhamu. Ngatrala 9 months. Attempted. Ngaze attempted mina athilunga lechabhayisi. Athilunga lechabhayisi. Naba ngangitshesha kamhla ngaboshela yini. Yima. Thula lalela bra. Lalela la ngiyaphinda futhi. Akathi ngithi uyangizwa ukuthi ngithini. Ngithi noma uboshwa etsakana uboshelwa ini. Esanza ngaboshwa. La waboshwa khona uboshelwa ini. Uboshwa. Uboshwa bukho. Aboshwa kamhla mina ngisahlala phela ngifike 97. Uboshwa kamhla ngoboshela icala lesibhamu. Yeah. Lesibhamu okwenzani ngaso? Sibhamu uqhashi. Yeah, angibuzi ukuthi isibha yini. Wawuyokwenza yini ngaso? Besikujeliwe mangipimba ngisho. Sikujela kuphi? Lapha kimi la. Wayengikhuphela isiqhwashi. Ungakhuphela iqhwasha wena? No. Kodwa. Yabona manje ngisakuncane. Yabona into abakwenzena? Abakakwenzi next. Uyangizwa? Just bakubingelele. Ufuna mina ngithathe mina ngoxoxa nawe. Kanti sikhuluma ngani manje? Ubuza ubani wena ungaze usihlanyela. Akekho umuntu onekati la. Ubuza nawuthi sikhuluma ngani ufuna ukuthini? Yeah, ikati. Yes. Akutholakala amakati sitholisaka somfaka emanzini uzakhuluma iqiniso. Ikati alihlanye ikati namanzi. Ikati. Asithola nisaka lo muntu lo. Sothola isaka sithola ikati, siwathola bethu somfaka khona. Somkhumula nje olikhuluma iqiniso. Asizokumshaya sizokumenza. Ufuna ukukhuluma iqiniso njani? Abiya sala phela manje. Ikhona intambo lapha evenini emotweni. Akunanto sodonsa lapha. Abantwana ngihlala ngemenza. Babedani nenze njani ngenze njalo. Thatheni igadi lami Angasitshela ngegazi sithi kuwe. Komningi bathente ngayazi. Simadoda thatheni sitshela ngegazi. Ubethe ubani? Eyangazi. Kanti ushayiwe. Khona ushayile. Engihomla ngo. Ubethe ubani? Ubethe ubani? Ubona nje Sephule yini? Seshuleni. Amazinyo aphumile yabona. Amazinyo aphumile akhiswa ubani? Lo ngikhuluma phambili. Ukhuluma phambili kuphi? Phambili. Ukhuluma kuphambili. Kuphi? Ngishayile engayazi. Namhlanje ngiwancane ukumbona mntanazi kunegrace. Ukhuluma phambili. Besibalalele lapha ebengemva kwethu aba. Lokya mama besamshaya kunabomanye abanye omama bebamile lapha bathi ushawa kanjani amadele yangakayenziwa ushawa kanjani ngoba amaphoyisa amekelile bathi angazi noma ubaba uBrian yini bathi mabehleli naye kaMdeva after eseyaza ngamaphoyisa uthe abazoyifakaza bazomazana kahle. Yes, wezula. Yabasabisa. Uyababanye Wona yabasabisa. Abantu eziningi yima ke ngizokutshela ke mina okay lalelani sengiyakutshela ke manje ngisakubuza ne wena kule story sihlanganisela uwe nalabantwana lapha endlini lapha kule room lapha kula masofa avithikile brown lapha ahleli lapha ayi2 so ne uhlele esofeni wena lo mntwana omunye lapha leyo wanulele la ubheke phezulu bekenza lo mntwana obheke phezulu lokhensanda bekenza la bheke phezulu wena bengekho lapha bokupho nje mina njengoba nje benginomshini lalela imali ngaze ngithuka namasendakho sokunginyela wena khansela beka lapha manje sithini ukuthi akwaya kuyosika isihlahla ngathatha umshini lalela yima isonto holiday isikhashana leso nabhampa nahluleka ukusika isihlahla wayeza lapha wahlala lapha embambeni ngathi ngibuyela ngathola babakhe sikakhona ngisho kwaye embambeni khona lapha ngathola babakhe sikakhona lo mama lo salungisa lo mshini lo lapha embambeni
lapha naye alungise engine lelo langa lelo ngathi mangisuka lapha ngomshini sobhampila awusakhona ukusaka ukabuketa yima mara sesikhuluma nje ukhansela ufike wayikhuluma phambi kwakho ukhansela akakhuluma leaders compact uthe ukhansela wathi yes ukufika wafika kodwa ke ayikho into ayenza it makes it a matter of 20 minutes or 30 minutes and when you get 200 die kansa kwakhona sasa wakhona after so 30 hayi mina mnikazi umshini usathi imali hayi mina okay lalela yima asasenze kanje usho ukuthi umntwana lo njengoba athi ngolo menzele isigameko lo shutla umntwana ehlanje ehlanje okay aboshoti bahlanya aboshoti bonke bathola endlini ngidala ngamazi okay boshoti bakuthola ngendlini jutana mangibheka planning planela ukuthi ngifuna uqoshwa lapha ekhaya kanjani abantu manje lo mntana ngimazi ngikane umbona umntana ekheni kusethavel iselapha ebarona anayitanga lenja ngitsipela mawuthi ufuna uqoshwe ekheni lenja ngitsipela masenge